Jesus. Bengingubani, Jesus. Bayede ngobo zithathu, bayede nkulunkulu yise, bayede nkulunkulu modana, bayede nkulunkulu moyo ngcwele. Sibongile baba wethu ongcwele, sibongile baba wethu omuhle, Nkosi ebusuku nkulunkulu ongcwele sesiya ezweni. Hawu siyabonga baba, khuluma nkulunkulu ngakuchichima kusenhliziyweni yakho. Thatha leli thuba simukele ubaba umprofeti uThabizole sengaphambili egameni lenkosi. Amen. Baba Ndlokovu nomndeni wakho, Nkosi yesizwe uNdlunkulu, bantwana benkosi bonke, Mfundisi Pholoba, umphathi nomqhubi wale nkonzo namhlanje, abefundisi bonke abakhona ibandla likaKristu Jesu sanibonani. Hey, siyabonga kakhulu baba Ndlokovu, ngihlezi phansi selokhu ngifikile nje entabeni
ngomsa wenkosi ngikwazile ukuhlehla ngikhumbule the first day when I came here. Ngiluke ngivithike from that time, looking to who I was and who I am. Manje sengilinyazwa ingoma kaDlovu ahlala ngayo phansi bengingubani uba ngithandwe kangaka Yisulu. Ngicela ukungashumeli befundisi. Just want to do a literal reading in the book of Isaiah chapter number 40. Starting reading from verses number 13. Sifunde nje siyofika ekugcineni ayisuba intshumayelo. Ngizawubeka nje i-statement sokuthi menza abe mkhulu uNkulunkulu empilweni yakho, because ukusebenza kwakhe kuncike ekuthandeni ungakanani kuwena. Mawumbona esebenza isikalo omnikeze sona leso. Manje ke masivala lo nyaka I make an appeal imenza abe mkhulu. Manje leli verse solifunda lamavesi azokudwebela yena. Ngicela umvume njalo ukuze umbone njalo. Nkosi mangiphinde ngicela umvume enjalo ukuze umbone njalo. Zaphinda ugcina umvume lamavesi azosiphindela uthi unjani mvumeke uthi unjalo ukuze umbone enjalo. Wandile. It is number 12. Verse number 12. Angazi noma uphele better noma ngizakalani. Bela ngifundele ngesineke nje lapho khona uhlezi phansi verses 12. Ngubani olinganise amanzi ngentende yesandla sakhe? Walinganisa izulu ngeminwe eyeluliweyo. Wahlanganisa uthuli esilinganisweni. Walinganisa izintaba ngesikalo namagquma ngezisindo na. Umbhali ubhala isiprofeto uIsaiah ubuka lo nkulunkulu. Uphosa this prophetic declaration of revealing this God in a form of a question. Uthi kuthiwa umhlaba u-80% wamanzi. Umhlaba lesibona. Uthi kodwa uNkulunkulu ukale ngesandla. Awubasa. Uthi wavela wasebenzisa isandla wathi omangaka lamanzi. Delphinde ufunde lo verse wethi. Ngubani olinganise amanzi ngentende yesandla sakhe? Walinganisa izulu ngeminwe eyeluliweyo. Izulu kuthiwa azange kwaba isandla sonke walula nje mina laphelele. Basifuna ukuthi namhlanje kunamasa wamisa nje mina okwalikala laphelele emise nje mina hayi izingane mina laphelele izulu. Thoma ufuna ukwazi ukuthi walikala kanjani kwaba yimina nje. Qhubeka. Wahlanganisa uthuli esilinganisweni. Kuthiwa uthuli kuthiwa
uNkulunkulu waliqoqa ukufundela isingisi lithi waqoqa uthuli walifaka kubasket. Uthuli dust. Basalona ba. You know namhlanje mongaphuma nalesithombe salo uNkulunkulu omenyezwa. Yazibuza sekuyomani phambi kwakho. Uma ungambone nje. Amanzi omhlaba wonke walinganisa ngesandla. Izulu ahlezi kulona ngemini. Uthuli waliqoqa walifaka kubasket. Qhubeka. Walinganisa izintaba ngesikalo namagquma ngezisindo na. Qhubeka. Ngubani oqondise umoya kaSimakade? Wamfundisa. Waba ngumeluleki wakhe na. Kuthiwa ukhona esingamkhomba sithi ubona kunje nje he got an advice from. Basalwana. Kuthiwa njengoba nje ilanga lingashayisani nenyanga. Kuthiwa ubani ongathi afika adimini waluleka uNkulunkulu. Ngicela nithi amen. Kuthiwa asifuneni noma kuthi emhlabeni sonke nami nginabaluleki bami because bayithiwa siye uNkulunkulu siyofuna ululeko ubani. Yonke lento le oyibona yayenzile le nculo yomsebenzi awenzile wonke kuthiwa asitholeni ubani ongavela athi ngamluleka. Qhubeka sisi. Welulekana nobani waze wamnika ukuqonda. Kuthiwa le understanding anayo. Le understanding anayo ubani ababonisana nayo bese befika kweagreement uthi hayi le izosebenza. Bazwana ngithi paint isithombe salo uNkulunkulu so that masihlukana umbone nje. Yacela mntana sekhaya nje umbuke nje lo uNkulunkulu. Qhubeka. Wamfundisa indlela yobulungiswa. Wamnika indlela yokwazi. Wamazisa indlela yokuqonda na. Impela izizwe zinjengethonsi esitsheni. Zifana nothuli esikalini. Uyakuphakamisa iziqhingi njengothuli olucolisekileyo. iLibanoni alanele ukushisa. Nezilwane ezikulo azanele ukuba zibe ngumnikelo wokushiswa. Kuthiwa ezingeni lakhe qoqa zonke izilwane ezikhona. Bese uqoqa zonke izinkunzi zaseLibanoni. Uthi ufuna ukumzukisa. Kuthiwa kwanele. Akuthiwa yiyehlathini esikhotheni ubase. Kuthiwa qoqa zonke izilwane ezikhona. Thathe zonke izinkunzi zaseLibanoni. Bese ubasa umlilo uthi wenzela ni sacrifice to kwanele. Oh, how great is this God. Zonke izizwe ziyinto engalutho phambi kwakhe. Uzithatha njengento engelutho neyize. Ningamfanisa nobani uNkulunkulu na? Ningamqhathanisa namuphi umfanekiso na? Kuthi uma ubeka uNkulunkulu ngala. Yini ongathi uma uyibeka uthi? Yini Nkosi yami? Yini ongathi uma uyibeka nje kuthiwa beka uSimakade.
Ngobe kuloSimakade kuthiwa yini ongayidonsa ukuthi yazi bacishe bafana. So ungumqhathanisa nobani? Who can you compare to? Qhubeka ntombazana. Isithombe sibunjwe ngombumbi. Umkhandi wasinameka ngegolide. Wasincibilikisela amaketanga esiliva na. Ompofu ukhetha ukhuni olungaboliyo anikele ngalo. Bese efuna ingcweti yombazi ukuba imenzele isithombe esibaziweyo. Kuthiwa izicebi zingahlanganisa igolide. Zihlanganise zakhe. Into ezocishe kuthiwe uNkulunkulu. Ohluphekayo kuthiwa ufuna ugodo lungabuni. Acela ingcweti imdesignele. Kuze ithi uNkulunkulu nanti ivesi qhubeka sisi. Anazi yini? Anizwa yini? Antshelanga yini kwasekuqaleni? Ayman. Anqondanga yini kwasekusekelweni komhlaba na? Kuyena ohlezi esingeli. Siyengeza imfunda sisi. Kuyena ohleli esiyingelezini somhlaba. Abakhileyo kuwo banjengezintethe. Kuyena oweneka izulu njengekhethini. Alendlale njengethende ukuba kuhlalwe kulo. Kuyena owenza izikhulu zibe yinto engelutho. Abehluleli babe yize. Bathi besanda kutshalwa nje. Beqede nje ukuhlwanyelwa. Nesiqu sabo singakagqiliswa izimpande emhlabathini. Wabaphephetha babuna. Isivunguvungu sabasusa njengamabibi. Ngubani eningamfanisa nami? Neningangilinganisa naye na? Kusho ongcwele. Phakamiselani. Hold on. Uthi uNkulunkulu yazi ukuthini? To assist you ukuze ubone ukuthi uhlukile. Uthi kusukela umhlaba ungakabi khona. Nayo yonke into esikhona. Uthi ngisesenta. Uthi I'm the center of it all. So manganyakaza uzodilika izulu. Manganyakaza umhlaba. Bona nokuphefumula ngoba kukhona mina. Oh Lord. Nokuphakama ngoba kukhona. Uthi manga withdraw. Uyofohloka awubazana. Uyofohloka yonke into. Uthi okungikhoza nokukhonza kuncike ebukhoneni bami. Okungidumisa ongangidumisi kuncike ekuthaneni ngikhona. I'm the center of it all. Uthi proof yalokho ubheka izikhulu. Ziyaphakama zivithike. Uthi uyaqalaza ngisahleze esihlalweni. Uthi bheka abasatshwayo nabaziwayo bavela. Kuthi besa celebrate abashone phansi. Tholakala ngisahleze esihlalweni. Sebuza ukuthi who can be compared to? Kubuza uSimakade uthi ubani engamfanisa nawe. Qedela lama verse sikuvesi ba manje. Verse 26. Qedela yes. Phakamiselani amehlo enu phezulu nibone. Ngubani odale lezo zinto na? Nguye okhipha amaviyo azo. Awabale. Azibize zonke ngamagama. Ngokuba unamandla amakhulu. Nezikhwepha zakhe zinkulu. Yingakho kungasilele neyodwa. Ukhulumelani wena Jakobe? Usholani wena Israyeli ukuthi indlela yami isithekile kuSimakade nelungelo lami akalinaka uNkulunkulu wami na?
awuzange wazi yini awuzwanga yini na uSimakade unguNkulunkulu ongunaphakade umdali wemikhawulo yomhlaba akaphela amandla akakhathali nokuqonda kwakhe akunakuphela bazalwane ngizawuqeda khona manje uthi ungamkali ngokuthi aka-athendanga kade ukho umemeza uthi umenza abe mncane bomkala ngempendulo yakho hayi bazalwane ngathi lifundanga leli verse uthi uNkulunkulu cha awukwazi ukumemeza uthi uNkulunkulu akanginakanga uthi kunjani ndani uthi uyamehlisa bomlinganisa nokuphendulwa kwakho bese sho lawo mazwi awuphinde ufunde lapho anazini verse 28 awuzange wazi yini awuzwanga yini na uSimakade unguNkulunkulu ongunaphakade umdali wemikhawulo yomhlaba akaphela amandla akakhathali bazalwane kuthiwa nayo into ofuna uyenza no akakuphendulanga kodwa kufanele into uyazi ukuthi yena u-everlasting yena uphakade ukuthi akakuphendulanga akushintshi ukuthi uyena odala imikhawulo le mikhawulo yimiso yena thina sihlala eduze kolwandle lapha luke luze lurola kanje nonke nizijeti luzofika nina ezitolo lume luvinjwe imikhawulo engabona yabiswa uSimakade ayibona umuntu ibona uyena emkhawulo uyena wayidweba ubazalwane bami khona kodwa uyena wayidweba lemkhawulo yaziwa uyena uSimakade uthi ke manje anazi ukuthi ungunaphakade not ukuthi uyingunaphakade nje kuphela kuthiwa akakhathali futhi akaphela amandla uNkulunkulu ongaphelelwa awaphelile noma ungawabonanga balahleka awaphelanga noma engavela kuwena kodwa amandla akhe anemvelo yokungapheli ukukhathala akukho kuyena ungakhathala wena kodwa yena uThixo ongakhathali qedela ivesi ngihlale phansi qedela ivesi kuye opha oyethileyo kuye opha improve yokuthi akapheli mandla ukuthi uyena isource uyena umnyombo wamandla abaphelelwa amandla uma uphelelwa amandla awazi uSimakade akaphelelwa amandla kuye opha amandla qhubeka andise izikhwepha kongenamandla yebo izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa kepha abamethembayo uSimakade bayakuthola amandla amasha bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi bagijime saphakaka suke empotakana seniotapha kelio sathi amakopha bazalwane bami lezi zinsuku zincane kuwe azikho kuSimakade from today to 31 December uye ophama uye opha amandla amphinde uye opha amandla uthi ke abashayibeni bakhathala izinsizwa ziphelelwa amandla bese kodwa abamethemba mayitwala akavela kupha amandla qala buthi uThembeni zaphinda ogcina akavela kupha amandla uqala check ukuthi uThembeni
mega athothi wethembena athi sizongena ehlathweni angalahleka ithi uye opha amandla kwababuthakathaka kwabaphelelwa amandla ngoba yena akapheli imali kodwa before awakhipha amandla ukaka ucheck ukuthi uthembe uma uthola uthembe yena bese thinte zakhe athi sizongena ehlazweni uzophinda uqina ngithi uye Copernicus Zivio Apollo Kremosika Zelia Asha uye opha amandla koyethileyo ngoba yena akapheli imandla izinsizwa ziphelelwa amandla basha ayawa kodwa bamethemba meke wakufica umthembile bese biza abakhathi uyazi uthini sizolimala ngoba lo yakuyaziwa uthembethi mangiphinde uye opha amandla oyethi ngoba yena akaphelelwa ngamandla izinsizwa nabasha bawanokuwa baphelelwa amandla kodwa bamethemba kune church yasezulwini connector ekumethembeni kuthiwe kwabheda wamethemba kwathuleka wamethemba wamemeza kwangenzeki lutho wamethemba bese amazulu aqala nyakaza sizawulimala la mangiphinda athi amazulu sizawulimala ngoba isitya besikalile ukuthi ngeke ajombe la ithemba lamjombisa kodwa sithulile saphinde sathi isitya akajombi la ithemba lamjombisa bese amazulu sizawungena ehlazweni uye opha amandla uzothandaza